Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Lezi izigameko zempilo. So namhlanje ngivakashelwe sisi wami uzongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani nanokuthi-ke asichazele ukuthi usahilile yini. Asimuzwe yini ukuthi ingabe usiphatheleni. Sabona? Sawona sesinjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Umabani lo? Ngumatembe. Tembe. Bali Tembe. Ababani baTembe? Tembe kahle abelungu babehlula ukubhala umthembu kahle okay. thina ekhasi umthembu kodwa kuma-ID uTembe ubhaliwe. Kodwa ithakazelo nisebenza Umthembu lase umniswe emvula. Oh, okay. So ukhulele kuphi? Ake ngithi ngizalelwe Empangeni ngakhulela Olundi. Oh, okay. Ngikhulela Empangeni, ezalwe Empangeni ngakhulela Olundi. Then-ke ngokuhamba kwesikhathi ngase ngizohlala eThekwini sengithe ukukhula. Usuzosebenza? Sengizofunda. Oh, uzofunda. Uze enyuvesi. Yeah. Uhambe nini emakhaya? Emakhaya kwaku-2009. 2009 sekukudala. Usukhulile futhi lapho. NgaseThekwini ngasengikhulile. Okay. Awukazi uqhamuka eduku? Angazi. Waphika kangaka? Ngibe nenhlahla ukuthi ngikhulele emndenini vele okholwayo ongayenzi le yamaduku ya. Okay. Ngathi kukubukisa kodwa abazi kangcono bake bathi kuhle. But asiboni izinto ngendlela efanayo singabantu. But-ke it's fine. Abakuthandayo kubona soku-right. Nakwabanye futhi abangahambelani nakho nakhona futhi ku-right asigxeki umuntu. So ngicela ungitshela-ke isigameko sakho bagila ngani? Isigameko ngagileka bese ngise-college ngifunda. Kushuthi nje mangiyithatha ngiyiqalela phansi indaba ngikhule ekhaya ngumuntu oquiet othulayo. Okay. Kodwa imikhuba ebengigele esikoleni bebengayazi. Kushuthi ahlahle bengisitoti. Ukuthi ekhaya bengile ngane lethulayo mangisekhaya. Bakwazi umuntu oyithulelayo. Bangazi umuntu oyithulelayo. Kodwa wena jiki ubhizi. So lento kushuthi ngikhule ngiyenza. Kanti sengizofika iseThekwini-ke manje la akusekho la engikhulele khona. Gazwa wenzani? Into ebesiyenza-ke la eThekwini yabo nje ngoLesine kwakusokuqala nje iphuza Thursday yethu nabangani bami. Okay. Lesihlanu nabo lesihlanu oluncane. Friday vele sesimanzi. I-weekend yonke kuhamba kanjalo. Okay. So-ke into eyenzakalayo besijothi masiphume endlini sisho ukuthi okay namhlanje sinemali yokuthenga one side. Masifika lapho sizophuza-ke lawo madampu-ke then brothers sebezoza-ke basithengele balingcolisa itafula. Okay. Zikhale-ke. Mase yikhala-ke lapho-ke khona lama-sign ebesikhuluma ngawo ukuthi okay mase siphuze kanje sibonise kanje ko-brothers-ke isikhathi esiqase siyashayisa-ke nathi. Oh, okay. Uzoqala oyedwa athi uyochama mhlawumbe usukuma uthi ngiphelezele kanjalo siphume sigcine sesiphuma sonke. Ngalesi sikhathi siphuma sonke indlela esesibaleka ngayo-ke. Singaphinde nibuye. Seniphuzile seniqedile nini seni-right. Sesi-right. So into ebesiyenza nje lokhu kuyinhlala siyenza. Kwaba yileli elilodwa-ke ilanga kushuthi umngani wethu lo angimazi noma wangena usathane thizeni noma kwenzakalani. Umngani lona-ke as-invite athi uboyfriend wakhe uzobe sidekelabo unemali. Okay. So sihambe-ke naye ugirl afika asi-introduce-ke asilalise akusibo futhi obhuti obaba because bashadile bafana nama-ring uyambona nje lo uthi ubaba wami Mnumzane. Usisi-ke asibeke-ke yena bese thatha lo wakhe ahambe naye sesisele sodwa. Mangithi ngiyabuka siba u4. Okay. Ngiyabuka siba u4 nobaba bawu4 futhi. Okusho ukuthi la wonke umuntu wakhe la unomuntu wakhe. Hayi kuqhutsheke-ke kuphuzwe. Hayi baqala obaba thina sibadala sidinga uyophumula thina. Sebeyaqala-ke lo munye uyasho ukuthi hayi lo wami wena uhamba nami wena nalo uhamba nami. Abahlebi basitshela nje. Mangisibuza ayibo baba uhamba nami engangibizi ngobaba ngubhuti kuwo. Kulungile-ke bhuti siyaphi-ke asho ukuthi wena uzoya erumini yami vele nalo senowakhe kanjalo. Manje ngiyababona laba abanye ngihamba nabo comfortable ngalento abayibona inkinga. Indaba iqala ekutheni ubaba sihambe-ke masithi sisahamba nobaba sisase-passage. Yabona izinto ey'fani kungithinta kwami uzongipha nini masifika ngithi uzongipha masifika endlini. Ngibona ukuthi kahle lo muntu uyaqalisa umbona la? Ngiyaqala ukumbona. Hayibo. Sengiyabona ukuthi kahle into esiyoyenza la kuyolalwa na. Ngivele ngiphisa umchamo engawazi ngithi mina ngicela ukuyochama athi hayi khululeke erumini leli ngilibhukhile likhona itoilet. Ngithi mina ngeke ngisafika etoilet ngiphiso kwangempela. Ngijime-ke ngiye etoilet angitshela ubhuti ukuthi-ke ise-room number bala uzongifica khona laba bebhukhe khona. Nangempela ngihambe ngiyochama ngithi ngise-toilet ngifika ukuthi ngiyachama
Ngiqale ke manje ngoba inkinga mina phela nginaye owami uboyfriend. Okay. Kwamele ngigonyuluke ke manje ngifone ukuthi ngisenkingeni ngisihambe Ikhathi mhlambe nabangani. lapho Mhlawumbe wangabo 10 ebusuku. ebusuku. Okay. Kwaphoqa ukuthi ngimfonele uboyfriend nakhona nginale nkinga ukuthi ngizoqala bengiyapi ngiyokwenzani. Ngifoneke mangifonela uGayi abuze ubuyokwenzani ngichaza hayi bekuyiphatha umngani wami manje bona sebethola abantu mina sengisele ngedwa ngazi ngenze njani. Hayi shuthu uGayi kwasibhaya ke istory. Okay. Wahamba ke nami ke wazozongilanda sahamba ke saye endlini ke kodwa nakhona umbono unalawo ma doubts. Ngilinda kusasa ekseni mabebuye ngiyabuza hawu awusho nganahlahla ukuthi ubusidayisile. Okokuqala akasangikhulumisa umngani wami ukuthi mina ngimlahlisele ngemali. Ngoba laba abantu bebekhokhile kuye bayamlwisa bafuna imali yakhe kuye. Ngisho ukuthi hayi ke angeni nakuleyo nto leyo. Ngasho ukuthi hayi kushuthi mina udayisa kanjani ngawe ningazi inkinga ile ukuthi akasitshelanga ngoba laba abanye ababeselile omunye wabo wahlala insukwana kushuthi wafike kwamnandi wayitholela umuntu kwamnandi. Lo munye ke wabuya washo ukuthi hayi akayithandanga into enziwe lo mngani wethu. So umngani wakhe kuzuba namhlanje akangikhulumisi ngenxa ukuthi sabanga leya ndaba leyo ukuthi mina nganqaba ukuhamba nalomuntu wakhe. Okwase kufanele abuyise imali yakhe phela ngoba mina ngithi angisayenza lento kumele ngiyoyenza. So ngafunda. Iyenziwa ngempela yini lento yokuthengiswa abantu? Iyenziwe. Mhlawumbe bake babizo malini? Angazi angifuni uqamba amanga kodwa mhlawumbe isuke ithe ukuthi ngoba abanye ukhona ukhazini wami wayethengisa wayeqwayizela ke yena. Okay. Ungcono mhlawumbe wayesho ukuthi mangichamisile kuzoba u500 uma kumele silale mhlawumbe 1000 kuyaphezulu iba kanjalo into abayenza nje normal. So umngane nje enithengisile kwakufanele kube uwena uzoyolala nomuntu and then imali ize kuyena. Iza kuyena imali. Hawu. Naleyo mali angazi ukuthi lentombazana yena uqhama nje seniphuzisa kuba mnandi made nihambile. Anenze nje nibe ngoba wenza sure ukuthi even ngisho mawungenakho ukugqoka lokho akufuna uzokukhiphela athi igqoka ube muhle ukuze lapha uzomrepresenta kahle ebantwini bakhe. Hawu lentombazana mangabe kuthiwa wayichazile still wayovuma ukuhamba. Angiboni ukuthi ngangovuma ukuhamba ngoba ngangizobe sengazi ukuthi siyodayisa lapha. Mina ngitshethi sishale iskile esisenza ukuthi bafe basiphuzise siqede sibale. Kanti yena usejikile. Kanti yena usejikile usethola ibhizinisi ngathi. Ufundeni ngayo yonke lento le yakwehlela? Hayi yabo lapho ngafunda impela sukela lapho nje ngasho ukuthi uma ngingenayo imali angike uphuza. Kumele ngihlale uphuza imali yakho uma kuukuthi uphumile. Yebo uma ngihlulwa yilokho angihlala endlini manga afford nje ngihlala endlini because vele nasize singene inkingeni ngoba sizoe sithi sifuna ukuphuza utshwala bamahala vele obhuti phela bayathanda ukukhipha. Bayathengelana. Ungafisa ukuthini umngani nje ukuthi akakukhulumisa ngakusukela ngalesa sikhathi mase kuthiwa kuyenze uyayibona le video ungafisa ukuthini kuyena? Into engayisho ukuthi mina ngacasuka vele ngaleso sikhathi kodwa angisiboni isidingo sokuyena kufanele alibone lelaphutha lakho alenzayo axolise makumele axolise but mayingasiboni na isidingo sokuxolisa kulungile angimphoqi but mina sengakudlulisa konke lokwenza ngakudlulisa thatha ukuthi vese sasazingane sisakhula sisajabulela ubumnandi betheku sibasha ngoba phela mawukhulela endaweni yabo esemakhaya noma elokishini mawusufika la uba expose intweni eziningi obungazazi kusuke kusakusha ujabulela nokusuka lapha phambi kwabazali usuyiphethe. So ungathini kulabo sisi laba abajwayele ukuthengisa abangani babo bengabatsheli lutho? Yabo lonto nje yabo lonto lengivele ngizwe ngifila leyapheni ebhlungu ukuthi ekubona ukuthi uzokwenza into obungayihlosile obungayazi because lento shoot ayihlwile nje ukuthi usuwenza ngoba uncengile ukuthi umuntu akwenzele ukuthi okungcono umuntu umnikeze option umtshele ukuthi sizokwenza into kanje ube ngahamba ayikhethele ngoba ungahamba vele nabantu abaphuza wena ungaphuzi iba kanjalo into kodwa nje kungcono umuntu ayidecidele ukuthi uyayenza noma akayenzi. Sumxolelile kodwa? Hayi ngaxola mina ngaxola ngoba ngiseyingane sengi right. Kwakuseyiyo babungane sisaphethe ubumnani manje akusengimdala. Right. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungivakashele kuhlelo lethu. I hope baningi abantu abazofunda ngesifundo sikhiphile namhlanje. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungivakashele. Okay ngiyabonga nami. Yo, mbukele lapha ekhaya ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare mina ngiyanthanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.